Hallelujah. Mawufuna ukenjoy inkonzo. Ufuna ukenjoy umoya oyingcwele. Awusuke ekhaya ususa umfundisi ubeka umoya oyingcwele. Usimagine ungena endaweni enhle. Hallelujah. Usimagine kunomlilo eceleni kwakho. Usimagine ama-planes angekho. Hallelujah bazalwane. Usimagine unemali lemali oyifunayo. Usimagine uya kuyo. Uthi uyabona lonke ungabe ngicabanga ukufundisana mali fana nawe. Hallelujah. Naye uzocela imali. Hallelujah. Kumnikazi wemali. Naye uzocela impilo kumnikazi wempilo. Wacabanga umfundisi uzofuna umfundisi aphethwe yifu. Hallelujah. Uzofuna umfundisi kakhulu usuku bathi Ishumayeli wakumazwe no umfundisi akhe uphethwe yifu bese wenze njalo. Awufuna ukenjoya umoya oyingcwele mawusuke ekhaya uthi mina ngiyodibana nomoya oyingcwele namhlanje mina ngiyophila. Amen. After Isaiah 4 verse 6. Anyone? Isaiah 4 verse 6. Funda nje masinya Isaiah 4 verse 6. Akusina nasiyakhona. Isaiah 4 verse 6. Nehemiah aphakamisisandla itholi. Nehemiah where's one of the mics that is roving? Nehemiah sondela roving mic. Isaiah 4 verse 6. Hallelujah bazalwane. Hallelujah siyakhona kodwa fanele sidlule khona. Umfundisi uMhayisi uthanda ukuthi this should be our breakfast. Amen bazalwane. Hi bazalwane. Hallelujah. Ake ngibingelele bazalwane nonke ngihlanganise ngithi ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Hallelujah. Ngiyabingelela bazalwane egameni likaJesu. Abaqalayo ukusivakashela nabahlali bezivakashela siyababingelela uNkulunkulu sengenile ngaphakathi kwendawo yakhe. Asibusise sonke bazalwane. Uyitholile? Uyitholile Nehemiah? Sorry, tell me and say side. Hosea 4 verse 6. Sorry. I'm too excited. Amen. Hallelujah. Yeah, I think the beginning Sunday school. Sunday school. Wow. Yes, we're going to call Sunday school. And then the Sabbath Hallelujah. Beginning Abatana. Umfundisi uMhayisi nomphangela uMakakula ubaba ese Makakula ngibingelele nomama ekhaya. Hallelujah bazalwane. Ngiyakhohlwa ukubingelela ama-VIP wami wakaleruhle wazingawa abakwamasha. Amen. Ngicela basukume nje babone ninabakaleruhle ngicela nibe ngenyawo. Ninabakaleruhle nase hallelujah. Hallelujah. Ngicela nibuke lo mama nonke. Uyashada nge-25 nange-24 zale nyanga. Ukuze nizothola inyama eningi nifike kuqalwa is it 11 ma? Qala 12. 1 o'clock. 12 o'clock ngesendawo emthethwa e-38 emthethwa e-38 ngomhla ka-25. Hallelujah. Niyoshada inyama. And then ngomhla ka-26 siya eBekersford simkhapha khona eQueen Market. Hallelujah bazalwane. Ubani usishada omncane phela. Musa nama nayindodakazi yakhe uma uyashada mbuze nami. Bana sike lalela hlala nje lapho uyilindele iyeza. Thina ukuthi siweshishe
sigcineke bese uyasuke pastor uthi ibhasayizi mawuqeda ukusuka uthi usakhuluma nomakhelwane ifike wathi ubheke kuvihambile. Haleluya, siyabonga siyabonga uma ubhekelayo happy birthday to you. Happy birthday to you. The golden light. Who did this? Hey, hallelujah! Hallelujah! When we came yesterday, when we came, we found this decor. My question was, uhlala esebenza ebantwini bakhe usihlomko sezaphansi oloyibuka every day estadisha uNkulunkulu wamnikeza simshayelele izandla. And this morning uyazinto ebuhlungu nathi thina bantu yabona nje umhayise every day mase ngicela ungenyawo zamtole ngicela umhayise ngenyawo ngiyaza ngethanda lento le mayise ikeka ngethanda nakafani na mina ngijabula kabi abathi ngine vele ngifuna ukubona manje mayise ngethanda lento le kodwa ngiyengizwe ubuhlungu kuhle masimbukile kanje umhayise inkinga yenziwa abantu lesikujwayele lokho yazi mayise mangasibizwa athi baba mothela athi yasimbrayi inyama la ngicela usela ngasuke eThekwini Park ngizela ngiyabuza kodwa mangafuna ukugcini athi ake ngibuze nokuthi ukuphi yebo amayise kade ayekho nale kwakhe usekhaya nginama ngiyangizwa manje ngithi mina umhayisi nangathatha ucinga kubaba ngibhrayi inyama nathi ngesikhathi ukora tutorial athi ngicela uzodla na ngiyeza na abanye bathi yebo abanye bathi khalalela ngitshela uma umuntu ezinto enhlanu izotha umhayisi umjwayela ukuthi umuntu akunamali ayise orathi ngizakubona ekuseni ngiyabusayo manje ngiphendule ngeqiniso uma ngingafona nami check everything now back net back who is this guy check para one shala uche mutago umhayise umomazina ekhaya uma ngafona yena khala umhayise ngizokwenza I iqiniso lelanithi now asibongani umuntu esaphila uma umuntu esekangasezwa sikhuluma kakhulu ngiyambona umhayise njengoba nami ngiyabona umhayise umhayise bakithi khona yonke le misebenzi le awushaya kakhulu into eyi-one lapho manje nanibona le nto le thina yasisuka mhlobo sayiqala ngama-90s sokusithi ayibe khona hayi mayise uyibekezelela hayi kuthiwa yibekezelela wasuyayishiya every day every Saturday mawufika na-1 angimazi namsithatha kwesikhathi esingaki. Hallelujah bazalwane. Every day every Saturday every 9:30 quarter to 10 Mahayise is here. Abazalwane la inkonzweni banofakazi namangayinda bazalwane. Banye nifuna sishonini. Mawabanye bazothi yini manje umosha isikhathi. Kodwa masisho umuntu engase akukho right. Hallelujah, akukho right. Hallelujah bazalwane. Now akukho lapho ngiyabonga. Choir siyabonga abantu abamsumani shayela izandla simbonge. Wow.
ningasithwali ngale minwe yini bese ngithoshela uNkulunkulu. Le minwe ingaba straight ingasakhona ukwenza kanje. Haleluya. Mfana buka nje kungakanani awushayeke wona ngizwe mfana ayiwani kungakanani entweni. Haleluya. Thina sakubona ngesehlezi la nomhalisele akayazi ifike kanjani ubone nje seyenzeka mfana ungayeki noma mthoshele uNkulunkulu umnikele nto Yesu ukhulele kuye Yesu ukhulele kuye. Amen. Haleluya bazalwane. Haleluya bazalwane. Nani ke bazalwane ngiyacela ukuba khona ngaphakathi kwalendlu ungafiki ngenxa yani yomkhuhlane yasathana ukuthi masoredi stage nesoredi nje angenisa ugogo kuye endodeni angene manje nemithwalo angene manje nemithwalo ahamba namazukulu awusakhona ukuphuma. Amen. Ngafuna sikukhuleka njalo labantu laba abangabavakashi abazosibamba masithi siyaphuma sendlini kaJehova bafike basibuye baqede ukungena nje ukuya enkonzweni bese bayangena. Haleluya. Nalo mkhuhlane ake sikukhulekele uthi atayaqala amafikile ayeke futhi no yenkonzweni lalela mawungafika lapha ubuyele ekhaya wasaphuma uhawe kodwa noma walalela aphuma kakhulu nakhulu inkonzo yanqamu kakhulu. Haleluya. Ngeke so ake ngenkani uthi no fikile nofikile ngenkonzweni uzabona testing next week if uyezwa ngathi prepare for testing yethi ngiyahamba ngenkonzweni bawubuyele enkonzweni ubone ukuthi uzobusakho usaphethwe ifuna never ngekhanda leliqala ngeke maso ongavukanga nanani ngeke maso ulungisele ukuthi uyageza uzongishaya ngathi lesiyezi ake uliphikise uthi ngenkonzweni ubone ukuthi bawubuyele enkonzweni liyobe ekhaya liyobe hlase khona na. Amen bazalwane. Now nina bantwana nani bazalwane nikhulekayo hlala nimkhulekweni. Sometimes sinifundela amavesi kuphela singanika ama-testimonies of where we come from mindset. Then that's why bazalwane abanye babheka bathi bacabanga ukuthi makaguluselwa nemoto ukuthi avele uzelwa nemoto. Amen. Yazi noma kuza kogogo nagogo uNkulunkulu sabekile nabo bogogo ababili phela uNkulunkulu sabekile bakudala. Haleluya. Ngambahambisa ngeTes eNofela ngeTes. Haleluya. Ngiyolindela nabo phile drive kuye nabo. Amen. Now uNkulunkulu into ayaziyo yinye ukuthi ngeke akunike 100,000 uma ekubona ukuthi awukakabi ready for 100,000. Hayi bazalwane ngizwela nje manje uNkulunkulu unawo 100,000 wakho unayo nale million yakho uyiphethe lebo icelayo uyiphethe unayo kodwa uyabuka lo usasihlwa i-100 nake kuthola i-100 wenza izinto ezi-wrong bangamnika i-100,000 suthi uyosibulala ngayo bese uyayiholda but at the right time again he will release it. Ask me I'll tell you. Ask Mhaise, he will tell you. Amen. Bazalwane today akamfundela le Hosea 4 verse 6. Hosea 4 verse 6. Amen. Bazalwane. Hosea 4 verse 6. Where are you? Okay, yadela in this food there. Engafundi futhi ukugesiwe. Funda ndodana. Funda mfowethu.
Nyakole sauti kidogo ndo mtamanduzi na Hosea 4 verse 6. My people are destroyed for lack of knowledge, because they have rejected knowledge. I reject you from being a peace to me. Amen. Amen. What my people are destroyed because of lack of knowledge.